Sibingelele bafowethu, sibonge bafowethu kakhulu. Ngisicela ukuthi ungakhohlwa bafowethu ukusubscribe, kuningi bafowethu umuntu asazokuthola. So iwona bafowethu amazwibela lawa. Umsebenzi ophelele bafowethu sowufaka ngeSabatha nje ekuseni noma kanjani uzobe usukhona ngo-8 o'clock. So sicela ukuthi-ke ulungise idatha uzokwazi ukuthi uyibonele umbukiso. Bafowethu kube isikhathi-ke eside sokuthi-ke sigcine sikwazile ukuthi-ke sithole ulwazi njengoba abantu kade basebelokhu besho bethi hawu part 2 part 2 part 2 bafowethu. Lapho besisazama bafowethu ukwenza investigation amaninzi ukuze sikwazi ukuthi siqede lolu daba ngoba bekuwudaba olunzima kakhulu, but ngoNkulunkulu-ke bafowethu sekwazile ukuthi bafowethu sagcine-ke sambamba usisi. Nizobona nje bafowethu sigcine ngempela simbambile lapha adayisela khona. Udayisa ngempela-ke bafowethu ngoba sifikile sambamba ebusuku enza umsebenzi wakhe. Alright bafowethu, ngiyabekelela igama lami nguSiphiwe Ntombela bafowethu. Ngicela nje ukuthi umuntu oqala ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze-ke uzothola bafowethu okuningi okwenzakalayo. Ungakhohlwa ukulike, ungakhohlwa ukucomment, ukushare ukuze-ke umbukiso ubukeke na abanye abantu bafowethu. Nganza kwethu sibuyile bafowethu, ake sijabule bafowethu ukuthi-ke sibuyile. Umuntu-ke ubelinde ukuthi akhokhe kahle amandla ayikade bafowethu sagcina nabantu kade kubele kube ngibuza ukuthi hawu hey kwenzakalani bafowethu. Sibuye ngamandla bafowethu, sibuye ngamandla kakhulu ukuthi ezinye izitori uthola ukuthi besingakayiqedi sayishutha mhlambe kanye, ezinye sekunzima ukuthi mhlambe siqhubeke ngeenkinga bafowethu esihlangabezana nazo ukuthi sekunzima kakhulu bafowethu ukuthi umuntu aphume. Ngiyathemba ukuthi umnomi uyoniphathe kahle bafowethu njengoba desele nani. Njengamanje ngizoqala udaba nanangu umfowethu la umfoka Shabalala okuyena-ke bafowethu okade wasibhalela. Sithi ake sizwe nje bafowethu udaba lakhe alichaze lokho ukuthi kwenzakalani ngempela. Qhawele sizwe hamba kahle mshengu. Siyaphila futhi. Yebo. Mfowethu ubani wakabani utabo kunendawo vele? Hayi mina nguSiphiwe mfowethu akaShabalala. Ngapha kwaMashu mfowethu. So ngibhalele la mfowethu hey ngizofuna ukuthi nasekhaya kube nesixazululo esikhona because angikhona ukutshela uma lento ngendlela engayibona ngayo yabo. So ngathi hayi angcono mfethu kube wena umuntu ozosenza ukuthi igcine isibhoboka lento lena mfowethu yabo. Kwenzakalani nokuchaza mfethu lokho udaba nkabi yami? Hayi lana mfethu nginenkinga lana yabo. Angiyazi mfethu singama out siyayijabulisa siyayibona lonto le. So hayi ngelinye ilanga ke ngiyoyishayela into zami nami yabo ngihamba lapha ngomile. So mangithi mfethu kulezi indawo lezi ogel yabo la baqhwa kahle. Ngiyafika laphana hayi nami ngithi hayi ake njengensizwa phela ikhehla nami ngijabulisa kancane. Khuluma nje mfethu kahle nomuntu ezwe ukuthi ikhehla ulijabulisa kanjani. Kulabantu labadayisa ngomzimba. Ikhehla nofuliphuzisa yabo into yes kulabantu abadayisa ngemzimba mfethu. So mangifika laphana mfethu sinosisi mina ekhaya yabo. Siswami uma itime avele la shona. So yimina vele ubhuti omdala. So usisi lo ongilamayo vele siphila nabo nje. Uyena ke ungathi uyasebenza yabo. Ozama ekhaya asebenze because nami into zami since ngaphelwa umsebenzi ngisahleli nje kwamanje. Hayi usisi uyasupport ekhaya but into eyangixaka mfethu usisi akasho ukuthi usebenzaphi yabo. Asazi nathi usebenza pho sisi kodwa asazi ukuthi uyasebenza mfethu yabo. Manje ngelinye ilanga mfethu ngiyafika kwenye indawo kulezi indawo vele ngithi ngiyothenga nami njengomjida. Hayi mangithi ingane yasekhaya phela yana. Hawu lihle ingane yasekhaya yabo idayisa ngomzimba yabo. Hey yabo mfethu angifuni ukukhama ngingiphathe kabuhlungu lonto. Number 1 nje ngiphathisa ukuthi udlisa umama amanyala mfethu. Ungidlisa umama amanyala. Yes. Nawe ngithi phela nawe uyakudla nje. Nami mfethu ngiyadla mfethu. Yonke engicasula kakhulu leyo mfethu. Uyazosikhohlisa mfethu azoshaya isicathulo lapha ngoba kusebenza yena mfethu yabo. Yonke efika ngicasule kakhulu mfethu yabo. Manje ingiphethe kabuhlungu lento enangikhona mfethu ukuthi ngitshela umama because njoba ngumjida nje mfethu ngizothi umama bengiyakuphi yabo lonto leyo. So kunzima ukuthi ngabhobwa kumama ngimtshele lonto leyo. So manje mfethu ngithi angikubize mfethu ukuthi mhlawumbe ngingaba nendlela ukuthi sixazulule lento or sekhaya khona ngizochazela umama ukuthi ngabona ingane sekhaya yenza amanyala so because idayisa ngomzimba. Manje ngiyabuza ke mina ukuthi iziphi izinto ezakhombisa noma mhlawumbe wambuza noma mhlawumbe
kwenze kanjani ngoba mhlawumbe ngenze ukuthi uyisebenzele mhlawumbe lapha yisebenzela khona yabo wena iziphi izathu ngempela eziphathekayo nawe wayibonayo ukuthi lo muntu lo udayisa ngayo inyama yayo mfethu yabona angifukho amanga indlela nje kwakungayo mfethu kwakucacile because khona umjida ngangihleli nayiceleni yabo siyaphuza singamajida yabo hayi umjida uyasho ukuthi kunengane mfethu afuna ukuyilokhuza la kodwa isayinyama kwamanje yabo ayinganaki mina ngoba phela siyaphuza afuna ukuyenzana afuna ukulala naye afuna ukuyothenga kuyona yabo indlela yangane yabo hayi nami ngoba ngumjida hayi nami phela kunengane vele ngiyigebhela ukuthi hayi yabo shuthi usisi wayisambe nomunye umjida kulo room yakhe le ayojabulisa lo mjida loyo mayevela indlela agqoke ngayo mfethu ayiphiki ngeke uzuphike mfethu yabo lo mjida ngihleli naye athi nangu luthele yabo asazani yabo ukuthi maniphuza ningamajida gcina seni enjoy nje ningamajida yabo ngigcina senikhuluma athi hayi lengane mfethu athi ngiphuthume nje kuyo mangithi mfethu ingane yasekhaya mfethu yabo ngimbuze lo mjida usho leyangane mfethu athi leya athi mfethu leyangane leya mfethu ngijwayele mfethu ukuthenga kuyona yabo so mfethu inhliziyo yami yabo ngavele ngaba down mfethu kwalento athi ngifuna ukuyenza nami ngavele ngayiyeka kwayena ingane yasekhaya ayazi ukuthi mina ngambona akazi akazi awuyangisho umgxavuna nje umgxavuna yabona mfethu angazi kuleza indawo mfethu athi baba nokugada yabo awukwazi ukuthi ungasondela kumuntu because ngagcina sengilimali yabo but nje mfethu ngaphatha ngavele ngaphuma ngahamba mfethu into engizoyilalela kuwena mama mama kodwa yini yini kuphi yini usuhlule ukukhuluma nami wena ngaphandle kwamakhamera uhlale yona le mkhuba leyenza yini ubani wena ukhuluma nengane yami wena yini akekho umakhelwane usibonile mama akekho umakhelwane usibonile ukuthi nakamakhamera babonile mfana namakamera kwenzakaleni mangade ngifuna ukuchazela ufuna uyabalisa nje ubani wena uzozingikulalela cha ngizozingikulalela alright awunayo inkinga ukhona umfowethu udaba sibhayele lona afisa ukuthi azolibhodla kuwena yabo so umfowethu usibhayelile kade wasibhalela njengoba sisize udaba lakhe salisukumela nje ngenkinga ekade yayimudla ngaphakathi uyafisa ukuthi ezoyikhuluma kuwena mfowethu awumchazele umama ukuthi udaba lakho luthini noma nje mfowethu ungangihlalela lapha uchaze kahle udaba lakho lonke ukuthi luthini umfowethu uthwele kanzima umfowethu umesichazela uthwele kanzima awuchaze qhawe lami mama ayikho right mama into enzeka la ekhaya mama wena ngoba hlezi ukhulumela ulihle yazi mama usebenza ulihle uyasebenza nawe uyakwazi sondliwa ulihle wena usebenza ulihle uyasebenza cha mama ulihle yazi usebenza phi nawe akakutshela ulihle ukuthi usebenza kuphi cha mama ngicela ungamela uyazi ulihle usebenza phi mina ngifuna ukuthi ungichaze ukuthi ulihle usebenza phi kwakuthi usebenza kuphi ulihle wakho wasibona isithombe ulihle wena apostile ukuthi abantu bayaposta ithombe abasebenza khona uhlanganapi nayo yonke lonto wena uhlezi ukhulumela ulihle ulihle wena uyangodla yini inkingi lapho lalela ngitshela mamela ngitshele mama mamela ngitshele moya phansi baba wehlisa umoya unani ngeke ufunani enganeni yami ngempela ingangodli manje ngodliwo bani ke mengasangodlulisi chaza nje kahle mfethu imibuzo manje senkantolo la chaza nje mfethu kahle udaba lonke mfethu umama ungakhulumi nomama unganqakisana nomama amazwi kanje yezwa qhawe yacela mfethu silalelane kahle yonke into hayi inkulu indaba ngicela uchaze qhawe ngicela uchaze ulihle dayisa ngumzimba ngiyakutshela mina ngayibonela mina ngosi usumzonda ngale udadweni ukuthi ungazumsungulele into embi kanje ngimsungulela uthathela phela leshoyo ngodadewenu ngambona mama ngambona wabona umbonaphi uthathela phela ikhuluma ngodadewenu mamela ngitshele mama ngangihamba nabangani bami yakonani kodwa ingane yami ngempela yakonani ingane yami mafika kulihle lento oyishoyo njengamanje kumina kuzokwenzakalani ngizokondliwa ba mina
Angimhlebi mama singamfonela Lihle ngitshele phambi kwakhe. Ngambona ukuthi wayigqokeni ngasiphi isikhathi. Azi balento oyishoyo ukuthi uyithathaphi. Ngicela uyifake loud mama. Ifake umtshele nje ukuthi besingafisa ukuthi eze la kahle kahle. Akaphuthume nje mntanami. Uzotholakala yini? Ngoba phela usebenza. Angikaze ngamtholi mengimfonela umntanami ngeke. Uzoyibamba nje le phone. Ezwe nasi isimanga sifika nobhuti wakhe. Nje isho mhlawumbe umuntu oyilalela nje phela isemini manje njengoba esebenza ebusuku. Usebenza ebusuku kuyenzeka alaleke. Sebenza ebusuku. Kathele. Uyasebenza. Uyayithenga yona le grocery ayithengayo la. Awumphinde. Eze la ekhaya. Ngoba uzoyidropa masimbuze efonini. Akeze la ekhaya. Ngabe wayifunani ingane yami? Wakwakwenzani lokho? Uzoyidropa. Awuyifake loud mama. Yeah. Ayimndolele lo. Ngeke. Ngeke umntanami. Uyazi usukumela phezulu mengabe ngimfonele khona into emphazamisile. Oh yeah. Kambe sazumekile. Yakuthanda Lihle mama. Ingane yami leya. Ngaba yini ngaphandle kwayo? Uyazi naye mfana ukuthi ondliwa uyena. Ubhuti uthandana kuphela mina akangithandi. Awusebenzi ngani? Usebenza ukulandela udadewenu. Uyulele lo muntu lo. Uzumsungulela amanga. Hayi soyizwela kuyena. Sengasongelela ingase ekhaya amanga. Ya mntana. Oh yeah. A voice or fast message. Ukhathele mama. Hayibo ingane yami weJesu. Uphinde umphinde mama. Hayibo Lihle. Ukhathele. Ukhathazwe yini? Bamshwashuka abafana amadoda. Inhlobo nenhlobo. Nobufakazi balokho. Uzuyibona ukuhlaza kanjani? Ungasebenzi kwakho kwenza ukuthi ube lihlaza kanje. Nami ngiphatheka kabi ukuthi Hawu yamntanami Lihle. Yebo manjani? Ya mama ngikhona. Hayibo awuphuthume mntanami awuphuthume khona into ephuthumayo la endlini awusheshe. Ukuphi njengamanje? Ngisendlini kodwa ngizoza manje. Awuphuthume ngane yami ngiyaphuthuma ngempela khona udaba olukufunayo njengamanje lana. Mhlawumbe uzofika ngabo banje. Mhlawumbe ngabo 2 to 3. Bese uthatha uUber nje uphuthume. Lihleke yabo njoba ekutshela nje umfowenu uye lo uyakuthuka. Kahle sisi sibhalelwe unakho njani umfowethu. Uyakuthuka uthi yini ngokufela la makamera la endlini. Kwamanje nje ngithike ngiyafa mntanami. Uyakuthuka umfowenu usazotshela udaba la. Singabantu abalungisa indaba, singabantu abalungisa udaba. So sibhalelwe umfowethu kunodaba naye afisa ukuthi alitshele umama besaba ulitshela umama. Yabo. Uyakuthuka ke mntanami, uyakuthuka yena lo mfowenu. Uyakuthuka njoba kugcwele amakamera la endlini. Okay, mana. Usebenza busisi? Indaba kumele ngibuze ukuthi ngisebenza. Usebenza phi Lihle? Wena wazi yini ukuthi ngiyasebenza? Usebenza kuphi? Why manje tshela wena? Yes, cabanga umbuzo clean. Sebenza. Orithombe zakho la usebenza khona ugqoka uniform. Umbuzo seswami clean. Angiyena umuntu othatha ithombe nawe uyakwazi lokho. Kodwa ngiyazilamba ufonela imanager yami. Usebenza kuphi? Letha la makamera because mina usebenza kuphi? Seswami umbuzo cabanga umbuzo nje a simple question. Ungikhulumeli mama. Yes. Chaza usebenza. Chaza seswami usebenza kuphi? Usebenza kuphi? La ngiphethe usekhona wenzeni? Usebenza kuphi? kuphi? Uphendula buti. All right. Usebenza kuphi? Ngiyachaza ukuthi ngiyasebenza that's all. Usebenza kuphi? A simple question. No, usebenza kuphi? Usema ifikile la uyidlisa amanyala. Uthengisa ngomzimba. Angiyazi into ayishoyo mina. Awuyazi? Ukuthathelaphi lokho naku uyakuphila phambi kwakho akayazi lo. Uthathela inabo ufakazi lento oyishoyo. Amen. Wele ushabani ngesikhwama. Wele ushabani ngesikhwama. Inabo ufakazi ngale. Wele ushabani ngesikhwama. Ushabani ngesikhwama. Ushabani ngesikhwama. Hello? Yebo. Yes boss njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ukhuluma noLihle. Yebo Lihle. Yeah. No, ngikufonela because I wanted you to confirm ukuthi umphathi wami. Oh Lihle ngicela ukubuyela kuwena yazi manje ngifakela nje ngisaphila ngane ngisemeeting. Okay, no ayikho inkinga ngizofona nje manje. Alright bye. Uyazwa? Umphathi oniphethe athi khulele emaklabhini. Uyazwa? Umphathi oniphethe emaklabhini akachazanga ukuthi usebenza. He is in a meeting. Ngathi mayifaka isicathulo kabuhlungu ngayo. Ngobani? Ngabe yakho. Hawu, faka isicathulo. Kahlele yakho uyasebenza le.
Buka nezinto ayigqokile. Buka nezinto bengagqoka nje isikhathi kusenobaba. Soyashaqeza manje. Emsebenzini uyasebenza mntanami. Hayi mama, yabona ulihle mama uyamosha ulihle. Uyamosha ulihle. Kusela semncane mama. Ulihle wena uyamosha wena ulihle. Kusela semncane. Kusela semncane ulihle wena umosha. Kusela semncane. Ufunani ke? Hayi ngiphumele uyabona. Ngani bakhe ngithanda iphungela kwami. Ngathi njalo apho ngicela niphume nonke phuma. Nonke phuma. Phuma nonke. Phumani nonke. Phumani nimuva futhi umsebenzi lo rubbish lo. Phumani ngivumele mina. Manje enze njani? Ingane yakho nje le. Akahambe. Akithi uyimpethu la ekhaya. Uyimpethu la akazwani nodadewabo. Yengane emihamba la ekhaya ingishiya la ekhaya uzongodla indlu abasebenzi. Uzobona ukuthi uyapi mphela umsebenzi. Vele mina ngeke ngihlale nolihle. Ngeke ngihlale nolihle. Ngamluka umfowethu ke ngenhlanhla ke sihamba naye sikwazile ukuthi mhlawumbe saxhumana yonke into kodwa ke abafowethu esisebenzisana nabo basizamele kunabantu okuyibona kade be-investigator ke bafethu lonke lolu daba nendaba zey'namba ngoba usisi akasasebenzi kahle kahle lapha kule ndawo umfowethu ayimfice kuyona so njengamanje usesebenza kwenye indawo simbona nje phansi because ayiveli le ndawo le ngibhekela bafethu ilocation la sihamba kodwa njengamanje senkabeni yedolobha bafethu eThekwini kune location ke esinikezwe yona lapho akhona so njengoba usibona nje bafethu sigudla la njengoba usibona bafethu sigudla sithemba ukuthi bafethu yonke into mhlawumbe izohamba kahle kune location esendele yona lapha akhona njengamanje so let us hope ukuthi mhlawumbe umuntu engashayisana nenakhunjani naba abanye abasebenzayo abavezi akwazana lawe hayi bakwazana abavezi ngempela baba hey malo abe malini nje baba ingane nje nathixo bafethu manje umshuthile lo yo hey bafethu niyabona ukuthi simanga sinjani bafethu ukuthi njengamanje sihamba nomfowethu okuyena mhlambe mangabe mhlambe siyamfica usisi ukuthi mhlambe uyadayisa noma uyathengisa lokho okuthengisa mhlambe ukhona umfowethu la esokwazi ukuthi simnikeze irecord imic le ukuzozwakala mhlambe isound yabo then mhlambe ke bese umfowethu asibambele irecord lapha nasirecordele efonini so that mhlambe sikwazi ukucosha ubufakazi bafuna kumuntu la vele nabantu bahamba la manje ngabe vele simbonile la simbonile umuntu la hayi ithi khona ithi khona sesifike kuphi aphake khona lecile ithi khona impela sesifike yabo nje ithi la ngazi siqala zeni kodwa mana uzoma nangilwazi nangibamela la leyo mbele nsezomali umpofu lapha mana khona umuntu ompofu lapha impela yabo nje ithi la ngiyacabanga usuyena lo ithi ilana mana asishayini ngathi siyadlula yabo so that mhlambe sisobona kahle sizoconfirma kahle ukuthi uyena yini ngempela manje mfethu ungajumpisi ke yabo ngathi mina umuntu futhi uma nendoda la yeah adlule fast yena kanaki uma nendoda should khona kusafuna ukuthenga la should khona ufuna ukuthenga hayi kwahle wena hayibo kwahle wena hawu ngizofuna manje ukubulala yonke lento esihlelayo lana awenzani manje hawu mana into ezokwenzeka la into ezokwenzeka la mfethu njengamanje sodedela nangibeqatha bendoda so
woza baba. So njengamanje i-Apex kuwena ngesimike oyikuwena. Man inkinga izodryisa izofake la ngaphakathi yabo ilambu ngoba manje izobambisa ya shubo ya. Maphenyeke la. So njengamanje sicela ukuthi ubambe nerecord la efonini yabo. So that isibambele yonke isound ngoba ivideo le ngesikwazi sinqamule mhlambe just for ufakazi yabo. So irecord izosiza ukuthi mhlambe silalele yabo. Okay. Noma ungashaya mhlambe noma ivideo yabo. Oh yeah. Ayingeke mhlambe ivideo izobambisa yabo. Ya izojampisa ya. Ya mfethu record mfethu yabo. Ya usondele kuyena. Yes yabo. Futhi ungayinakhunja yabo. Ifoni mfethu ngani noma ungayifaka apha mfethu yabo uyifake la. Yes, noma nje something shapo. Yes. Wenzani? Nenzani? Yini le catsha le yini le catsha ngawulihle. Yini le catsha ngawulihle. Yini sicabanga uthini? Yini le catsha ngawulihle. Uyapna lokho. Yini le catsha ngayo. Yini le catsha ngayo. Yini le catsha ngayo. Uyapna lokho. Yini le catsha ngayo. Yini le catsha ngayo. Yini le catsha ngawulihle. Mana yini le catsha ngayo. Khuluma phela. Khuluma yini le catsha ngayo. Yini le catsha ngayo. Wenzani la. Akwenzeka lutho umngani wami. Umngani wakho lona.